Yo man, ingaze ngabhoreka nkosi yami. Ngayenzani vele manje? Yo man. Ah, asindlale ngosikoni. Ngithi ubhuti Isaac uyeza. Yeah man. Gogo lapeng. Ngeke Sipang. Yo man. Ngwari ngizangigijima sikoni yazi. Ya Sipang yini? Sikoni ubhuti Isaac uyeza nangu ngaphandle. Unamanga uphi? Uphi Sipang? Ngiyadlala sikoni. Ish man. Nxa suka kuyadinga maka Sipang yazi. Awuyanyanyisa wena. Ngiyadlala sikoni yazi. Oh, sikoni ngilambe kanjani? Oh, uphekeni sikoni? Oh man. Eish, yo, awubheke nje. Sengizilimaze namadolo. Ngithi uyeza lo muntu. Awudlala kahle sikazi. Adinga wena. Hayi. Uphi sikoni? Sikoni! Mafana! Ya, bambili. Athi ngidlale ngomkhulu. Singiprank umkhulu umntwana. Yeah man. Yeah. Manje ngizothini vele? Oh, plus yamazi umkhuluzi uyamthanda umama kaTiniko. Ya, thi ngizenza umama kaTiniko. Yeah. Phendula mkhuluza phela. Yo man. Yo, ngabe ubani lofona nge-landline? Yo. Molo. Hello mkhuluza. Ngithetha nabani? Umama kaTiniko. Oh. Andiyazi ngithetha nabani, makaTinyiko. Molo senor. Hayi baba bengithi ngiku-invite baba uTinyiko uyenza i-birthday namhlanje so sithenge ikhekhe ne-cold drink manje siyakwazi baba umfundisi awufuni into ezikujampayo baba. Oh makaTinyiko ndikuthandani wona senor. Oh ndizawuvela mntanam. Yebo baba umfundisi. Ya ndizawuvela ndizatya ikeyiki. Ndizatya ikeyiki double times. Wena mani. Adlala mkhuluza yimi uThepang my boy. Hayi konjalo. Hayi suka mani ndiyeva mani uba uThepang lona mani. Ewona sibhanxa mani. Yow uyandiphazamisa ndicinga uba umama kaTinyiko kanti nguwe wena mani. Ngiyadlala mkhuluza skis. Sudlala njalo mani ntakamati. Unjani wena kanti? Oh sisibhanxa. Yho. Yo mkhuluza vele bososho ukuthi umama kaTinyiko. Hayi wena ndizamxelela umata wena udlala ngabantu abadala wena mani. Ngiyadlala mkhuluza yazi bengifonelelani ne mkhuluza. Ya so uSikoni bethe ngikucela ukuthi uze ukukhumbulile kunini yakugcinile mkhuluza mntwana. Ya ndizaza mani. Okay angajabula uSikoni yazi. Oh. Bye bye. Bye. Ya ungangicebi uSikoni ukuthi ngikufonelile ngazenza umama kaTinyiko ne. Oh. Lo mntakamata esilima lona mani. Oh. Yo man. Ish. Ema umuntu uyabhayiza mara yazi uyocabanga. Uzoza la umkhuluza. Ma uSikoni ngiyamlaya. USikoni kumele ngimlaye. Yini ngigcine ngimlaye uSikoni. Ngicela udlala ngoSikoni. Yeah, plus nami ngikhumbula umkhuluza akaseza endlini. I wonder why. Yazi. Yo man. Ya keza umkhuluza la endlini. Ceda ngizomtshela ukuthi ngiyadlala uma ngifika la endlini. Sothi uSikoni bekangakubizi. Bengiyimi ngikhumbulile mkhuluza. Yeah man. Athi uyodlala. Udlala kakubi mani. Yho, sendicinga uba makaTinyiko ndikupotopotoze ndikutofotofoze mani. Yho, udlala kakubi lo mntakamata mani. Yho. Yho, kamnandi awandi khona umata. Yho, kuyabanda. Yho, sindinqonqo. Matario. Qonqo. Engenetho man. Yho, balele. Ngubani ixesha? Nomba 1:15. Yho, ndiyazingenela. Hayi wena. Yho, ngangena. Yho, silele isibhanxa. Yeyi wena, ulele. Nindibizile, yho ndilambe. Uthi ndiyamphazamisa umntanami. Ulele kamandi, yho ndilambile. Yho ndingatya ntoni apha kamata? Yho nantsi oven. Overnice. Over sizzling. Yo, khawuthi ngivakasha apha. Ha? Mkhuluza. Yo man. Yebo ungene ebhodweni nomkhulu manje. Mkhuluza. Mkhuluza ungene kanjani manje la? Yo man. Amangikhile mose emnyango. Ungenephi? Mkhuluza. Mkhulu. Ha manje. Khuluza ngikubonile manje ngikubonile la. Khuluza where are you manje? Yo man. Khuluza ungadlali kanjalo yazi. Khuluza ukhona la endlini. Khuluza mntwana awushukela. Ukwenzela itiya mkhuluza hamba ke. Yo man. Khuluza. Yo man. Yabo isikole into abushiya ngiwala endlini man. Khuluza. Khuluza wena hlahla phansi ngikwenzela itiye. Oh man. Oh, ngoba usuhlala lapha egedleleni. Khuluza, ngizothatha le mob bese ngiyakapa uyabona ngikhuluza bese uyalimala manje ngifuna ukubuka ngathi ngishaya abantu abadala. Khuluza, phuma la endlini yazi. Yo man. Khuluza uyangizwa? Ayi mina ngilande le mob angiyeke baba. Yo man. Man. Khuluza, angifuni ukuyenza le nto yazi ngikhuluza. Angifuni ukuya ejele ngikhuluza bathi ngikapa umuntu omdala ngemob. Khuluza phuma kanti ukuphi man? Khuluza. Eish baba lo mara aziphilisa kabuhlungu. Khuluza. Yo man, Khuluza where are you kanti? Yo man, ngibulapha ebhodweni. Khuluza. Yo man. Eish lo baba lo ngiphilisa kabuhlungu manje. Khuluza ayi ngiyalala kamanje ngiphupha imali manje. Semle ngifuna Khuluza, ngixolise ngiphinde. Ayo, and then yini wena na sleepwalker na? Kwenze njani? Yo, Skole. Yo, yo Skole ngiphuphe kabi. Ya, ya, ile nto yokulala emini. Bowukhuza mina last, ngilele emini. Ile nto yokulala emini. Babantwana bathi badlala ngaphandle. Ulele wena emini. Ngiphupha umkhuluza angene la endlini Skole. Ngisele ngiyi-one. Yo man, bekahleli la kulesitulo lesiya. Kufanele uphuphe into ezinganangqondo. Ngithi ngiyamemeza Skole. Gwi, unyamalele umkhuluza ngaba worried. Yo man, ngaya lapha ngathatha umshanyelo. Ngathi nje ngiyamkapa. Angisamboni Skole. Yo, yo, Skole ngiworried manje yazi. Yo, Skole le isign ukuthi amelanga ngisangishiye ngiyi-one le endlini. Semele manje hamba nami niye mall nokhipha imali nihambe nami Skole yazi. Ayi gwala, uthanda ukuphenika uyigwala. Awubona ukuthi iphupho lento le. Kahle kahle le phupho belikuvusa ukuthi uhambe uyodlala. Le uyokulala emini la. Wena ngifuna ukuklina mina. Ulele lapha embhedeni. Hawu. Yo, Skole yazi ngiyacabanga. Yo, man, ayicabanga Skole. Athi uyodlala umshayana Skole. Yabo le phupho leli, ngiyayibona ifuna ungilethele imali. Yazi and umkhulu uzugcine kudala ukuza la endlini. Umuntu uma umgcine kudala, uma umphuphile, imali eningi kabi le Skole. So Skole, uma ngiphuphe imali into esona Skole. So kumele ngidlale unamba bani emshayineni? Cabanga sodlala umshayini. Uyazi bawuthi lokhu uyaguga kancane kancane. So apply ukuba ugogo umkhulu. So ngisekazi yazi Skole. Hey, wena Skole awuyiboni imali uma izilethe. Ngisekazi Skole, kumele ngiyodlala umshayina. Yo. Hayi cha. Hayi une drama shem, sipha ngazi une drama.